ngombango kunamandla anika ngombango kunabefundisi abangakhona ukuprogressa because there are so many pastors in that church but not ordained. Hey, abaordeniwe uthini manje mfundisi? kodwa bakhona. Hey, bakhona ngesibeni umfundisi methatha ipulpiti but umfundisi mina bekeke levesi ngi-interprete kanjena. Lalela mntaka babo baphakathi ebandleni banebandla labo nomfundisi unebandla labo. Ningenzi lutho ngombango usalukwenza lutho webazalwane ngombango ayena siyakhona angeke sifike kodwa sifike abantu abangekho selfish. Sinabantu esibaholayo abaso-selfish abafisa izinto abafisa ugqubu lakho babumkhabela angabana bakubo but unfortunately angeke kwenzeke ngoba uNkulunkulu indoda ayibona wabona wena. Egameni likaJesu, do not do anything from selfish ambition or from a sheep desire to boast. Kunabantu ababoastayo ngezinto ezinothing. Kunabantu ababoastayo baboaste ngezinto ezizawuphela. If you are boasting about your money, I want to tell you that money you are boasting about starts to pay. If you are boasting about your big car, I want to tell you one day since the corner a freeway is studied because it was his car. The measurement is yashona as far as no Tony lift. Usalukunguza wetu. Usalukunguza wetu. Ukunguza wetu. Wala noma kuthiwa siyesifeni siyothuna uthola abantu behamba ngabodwana but kunenkinhlane yabantu abafundisi. Don't boast. Hey, ngalezo zinto ezinamsebenzi. A sheep desire to boast. Lithi Bible ngokuthobeka nishayise ngathi abanye bakhulu kunani. Do you know that? Sizobizela la ukuthi sizobizela abantu kumbuso kaNkulunkulu. And umbuso kaNkulunkulu ufuna abantu abazothi beye ebantwini beye bethobile. Beye behlile. Ngoba sine problem siyawathola ama-report ukuthi hayi mfundisi angabe ngiyasebenzela lakho but as long as kusekhona leyo mama, as long as kusekhona leyo baba, you will never see me in your church. Manje kuhle ukuthi namhlanje uvume uthabatha inkonzo yokusithoba ngoba ngokusithoba awulungisela abantu kuphela kepha nawe qobo lakho yasilungisela ngoba so hayi la kukhona abantu abangenaso isimilo but ungasithoba isimilo sakho siyamnyela. Wasiwa njengomuntu ongenasimilo, wasiwa njengomuntu odelelayo. Do you know that khona umuntu okumngolele esekumoshile bamkhabela esekwenzeka kabi but indatha imbolelo ukuthi nje phela uthi akufika wena wathi babamkhabela I am sorry. Leyo nkonzo siyayidinga enzothi nangibonile ayingadinga ukutshelwa wathi mina selfu ngisitshele ukuthi ngimoshile uba umkhabela ubisa mina ukuthi ngibuyele uba umkhabela ngithi uba umkhabela mfundisi unaki I am sorry. I didn't mean to do it this way. Ngoba zikhona izinto ethi umpostoli Phayo okube engikwenzayo angithandi ukwenza kodwa okubi lokho kuhle engithanda ukwenza angikwenzi. Uma ngenza okubi akusiyi kodwa lesisono esinamathele. Hey, abathi sizobaxolele mfundisi sizothi uNkulunkulu njengoba Jesu washo nomlezweni wathi forgive them for they do not know what they do. Baxolele ngoba bakwazi abakwenzayo. Kuyathula ke bazalwane
kuyadura-ke bazalwane ukuthi umzalwane afinyelele iluzinga, ngoba kubiza ukuthi umzalwane eshone phansi ehle. Ithe isihloko sethu namhlanje be a champion. Ngase ngiyichaze champion kancane ukuthi umuntu onjani. Ake siyekeze sithi 1 Samuel chapter 17 sifunde u-32. A champion is a person who fights hard on account of this Philistine. Your servant will go and fight him. No one should be afraid of this Philistine. Me, David, I will go and fight him. I'm fully born. I'm fully assistance because I've got an assistance from above. Yanele, but me, no, come on, and you know I will go and fight this Philistine. Goliath was a guy. But some stupid Israel. And won't give him Saba. And the father Munyane. Opofana ke fika mfuwe baba ke mthuma uhambe ke uhambisela abantu abafuna ukudla abasufika ubabulisa mefika umfana uyitholi bampene ayinela mntana baba athi umfana umdala uRuben abesemkhuza ambuza ukuthi ufuna ndilana wena imfuyo isheno bani but umfana ibisidlulile impilo yakhe emfuweni ibisefike isifikele kwimfuyo kababa uNkulunkulu ubesasitshela ukuthi no sengiyilusile le mfuyo is a knife but kukhona imfuyo efanele kuyilusa but before uyilusa kufanele ngiyilwele qala ukuze izokwazi ukuthi unomholi oqinile ine champion abahamba kamene kaJesu ngegama kaKristu Jesu angabe khona namuntu umuntu ozosaba lesigora ozosaba legiant ungambona umuntu eyikhwepha emkhulu abiza ukuthi udlalela mntana ukuthi umsabe ngegama likaKristu Jesu kubiza ukuthi lo muntu uyikhwepha ebesumemeza iyikhwepha ezingaphezulu kwakhe because mawuzofuna iyikhwepha ezilingana naye zizodida because zizofika zimeshe kufanele besebuya ezobheka athole ukuthi no njengoba ufunda umfundisi wami ukuthi uJob isimo sakhe uthi methu yasifuna uSathane akangasithola because uNkulunkulu besembile ubesemfakele kwinkambo a hedge around him ngegama likaKristu Jesu. 37 uDavide wathi uJehova owangophula ozifweni lengonyama nasezifweni lebhere uyakungophula nasesandleni salowo mfilisti. uSawule wathi kuDavide hamba uJehova uyakuba nawe. David said so, the Lord that deliver me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine. In other words, in the David the speed, ukuthi une testimony, unalende bambekayo. Lalala, evangelini iyafuneka imkhuzuko. Evangelini iyafuneka ingozi. Evangelini iyafuneka umophe uphumikazi. Uzokhulula ukuthi kuyafuneka mthelo ukuthi ukukhali nje siyahlinyembisa futhi ungathuliseki ukhali isishwili into engathuliseki ngoba lezo zinto zakho odlule kuzona kunezinto ozohlangabezana nazo endleleni ebesiyakhumbula ukuthi ukushe kanjani kulezo zinto odlule kuzona. Uyakhumbula uDavide uthi khona uNkulunkulu owamsindisa oziphweni lengonyama
owamsindisa ozibeni lamabhere uthi mebheka lo mfilisti ambheke athi mebheka ibhere athi mebheka ingonyama athi ibhere likhulu ukudlula wena athi ingonyama inkulu ukudlula wena bathi kunonkulunkulu mina nginenkahlangadla nginekakarabha ezothi masiphendula ezothi mesenza izinto ebese wonke umhlaba uyamangala. Oh, bambelela bekakarabha, bambelela bekakarabha, akasafuneka omunye. Hayi bakhona abantu abaziyo, awu yebo banamandla, yebo ngiyavuma, awu yebo bawenzile umsebenzi phezu kwempilo yakho. But umbuzo wami usekutheni, why impilo yakho iphinde yangalunga? Why isiphinde izinto zakho zaphithana? Ukuba ubuthola into ya-temporary sesikunikeza into ya-permanent and eternal thing, into ezohlala. Let the Bible's life forevermore. Phile phithimana uJesu usini ngizonika impilo, ngizonika impilo ephithimayo, life in its abundance. Impilo engeke ithathe umuntu, impilo ephithimayo. Bazothi nabantu abashoda ngempilo ngoba mfundisi wami uyaphithima lempilo, ebese beyagcina abantu abaseceleni kwakho kubonakala abantu mfundisi behambiswa kwakho kanti akusiwena kodwa ile mpilo abeyidobhe emasayidini ngegama likaKristu Jesu. Akuyadula-ke bazalwane ukuthi uyithole leyo mpilo. Kufanele ukuthi kube khona izinto ozohlukana nazo. Athi umpostoli Pawule kanti-ke lokho okwakuyigugu kumina ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Athi yebo impela ngikushaya indiva ngoba ukhulu bokumazi uKristu. Hey mntwana baba, ukuthi ngikushaya izibi, I count it as rubbish. Zikhona izinto ezama-rubbish in your life ofanele uhlukane nazo. I want to tell you today, i-emotion phezwayo is rubbish. And nalebi gossip ohleli phezwayo is rubbish. Emntwana baba, i-jealousy ohleli phezwayo is rubbish. Bengakutshela namhlanje ukuthi kuyisikhathi esihle sokuthi do away with that, because ayikwenzeli lutho. Instead uqoqela izitha, usunezitha eziningi because ulimi lakho alinqandeki. Ngoba la uhamba khona uhlala amagama befundisi, la uhamba khona uhlala amagama amabandla. Bengeke uhlelini ukuthi ukubambelele egameni likaJesu. Ngakushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi inkosi uJesu. Athi inkosi yami kungathi uyaxosha, athi inkosi yami ngoba eqaleni ubengayazi kodwa kuthiwa kukhumbuleka ikhetheni sikuyena waqala wamazi. Hey lalela, ngizokusiza ukuthi udlule empweni, uzokusiza ukuthi uvumele iy'londa zinamathele, uzokusiza ukuthi uvumele iy'nhlamba zidlule phezu kwempilo yakho, uzokusiza. Don't even fight when people gossip about your name. Don't even ask them, why did you gossip about me? It's none of your business. It's God's business. But your business is to lift up the name of Jesus. Your business is to say out of all these things, but ngiyamas, kepha ngiyamas umhlengi wami. Lithi iBhayibheli ekugcineni uyokuma othulini. Kunabantu asebecabanga ukuthi baqedile ngawe. Kunabantu abazi ukuthi sekuphelile ngawe. But iBhayibheli lithi at last uNkulunkulu uzobonakala. Njengoba abonakala kuJob, nakuwena uzobonakala ngegama likaKristu Jesu. Lalela, ufuna ukukhuluma ngezinto uJob, izinto ziyakontinua, ziyahepena elifini yakhe. Sekujike nasendlini, but it doesn't matter. Noma ngajike endlini
umuntu obisiwe kubiswe wena kulungile akujike ukujikayo but the person who is called is you. Kulo kusindisile oziphini lebele wakusindisa oziphini ngunyama usungayisaba kangakanani le nkinga obhekene nayo ngoba ikhona inkinga owadlula kuyona wawuzokhalisa ukuthi ulala ungadlanga bathi abantu abanalo bangadlile bathi namhlanje sebengabafundisi uma bengabaphambili bakutshele ukuthi sike sahlala ekhasi yanakudla for a week but today they are fast. Khuluma ngabantu abafasta ngoba kungekho ukudla kunethemba abantu athi uyafasta umuntu akakhona ukudla. Ngikhuluma ngabantu abafasta befuna ubuso kaNkulunkulu ukudla kweli fridge kwakunesikhathi bazalwane lafanele sisimisho sisu jasisitshele noma uyakhala noma ukhali angeke ukuthole ukudla umuntu ozothola ukudla yile nkosi engasekho ezulwini engifuna ukuyidlisa yile nkosi engasekho ezulwini egameni likaKristu 45 ma uDavide wayesethi kumfilisti wena uza kimi nenkemba nomkhonto nengcula kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova Sebawothi uNkulunkulu wempi ka-Israyeli uthi uDavide you come to me with a sword, you come to me with a spear, and you come to me with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you defied. Impi ya-Israel oyenzenjani oyidelele oyeyisi kunabantu abadelelayo to an extent bengasaboni ukuthi badelela abobani. Kunabantu abadelela iy'nceku ngale ndlela kuze kuhlabeke nomvakashi ofikile esontweni azabuse ukuthi inceku ubenzeni labantu izinto kaNkulunkulu angazi ngoba ngampela ngazi akazi ngampela ayikuthi ukhuluma manje kodwa ngazi you know how ngoba kunalezi ikhundla ezibangwayo abantu base bezobangisa ngisho uma umfundisi ngikhohle ukuthi umfundisi angajika ngizwile umfundisi bebebulisa la athi nginonkosikazi womunye but kunabantu phakathi ebandleni abajikayo befuna ukukontrola unkosikazi wabo befuna ukumtshela baze bamtshele ukuthi angakhule kanjani bese athi futhi abanye yakhona unkosikazi bese mfundisi uthayi bewupolisa but umama ukhona yakweza baba yakhona baba abefundisa msababo into engehambisi kahle ngaphakathi ebandleni kunalento engehambisi kahle umfundisi uyahlonishwa umfundisi uyanakekelwa ekumnakekela umfundisi ukuthi ukuthemba God bless you bakhona obabuzondi abathi kuba bomkhambela uNkulunkulu abusise babomkhabela but when you need to take care of your pastors financially, you need to take care of your pastor nokumgqokisa ngoba ngeke ufise ukuthi umfundisi oyidlakadlaka azoma phambi kwakho ekushumayeze ngoba by so doing uzobe sekwazi inhlebo kunina maniphuma ngegethi nimbonile ukuthi ubegqoke kanjani bogisi kodwa uNkulunkulu ezokhipha inhlebo kuwena ngegama likaKristu Jesu in the name of Jesus. Would you come to me with a sword? You come to me with a spear. You come to me, Goliath, with a javelin. But to you I come in the name of the living God. Ngizakuwena ngegama likaNkulunkulu ophilayo. Lalela into edale yamnikeza uDavide i-confidence
Because he doesn't rest in his power. He's in his own power. Akahlele amandleni akhe. Akathembele amandleni akhe. But uthembe amandla kaNkulunkulu wangasenhla. Ngegama likaKristu Jesu. In the name of Jesus. Athi Isaiah chapter 40 verse 29. Uyabapha abangenama abayethileyo amandla. Nabangenamandla wandisa iphepha kubona. He gives the power to the weak, and to those who have no mind, he increases the strength. Tuliza amandla. Asiwena uNkulunkulu uyabona namandla. uNkulunkulu uyabona ukuthi uyafisa uzenza izinto kodwa uhlutha ukuthi awunawo amandla okwenza. Kukhona abantu abakhalayo athi ngihola imali yomndende ukube bengihola kahle angabe umfundisi wami ngiyamgqokisa. Kodwa wena unamandla. Unawo amandla okumenza kahle umfundisi. But because you are so selfish, you are so self-centered. Umuntu owaziwa wena phela. Uyamnika uNkulunkulu umuntu oyethile amandla. Uyazalisa lekhwepha emntwini. Awubhekeke ilanga uPeter. uJesu mayesezobethelwa. Bebeza kena bezombamba. Lithi iBhayibheli umbona wakhe ubephethe inkemba ngesandla. Yingakho ngithi hayi ekaNkulunkulu ayiliwa ngamasword namaspears namajavelin. Uthi mayibona ukuthi hayi inkosi yakhe izolinyaswa. Abese kufunga lento ngaphakathi kuyena yokumthanda uNkulunkulu. Kuyenzeka kwesinye isikhathi simthanda uNkulunkulu but simthanda ngendlela yonke. Sesengezelela, sesenzela. Kunabantu abathi bengakabeki isandla sayo yena usewile because he or she is used to falling. Noma ngeziyanga because unale tendency yokuthi abantu babambone ukuthi ngimoya kaNkulunkulu. Unalo umkhuba wokuthi noma ngezekani bathi mina bengifika phambili ukhona okuzokwenzeka. Kanti akuzokwenzeka ebese enza ngenkani kwenzeke. Sakuyiforce into kaNkulunkulu. Musukuyiforce. Mudedele uNkulunkulu akhulume nawe.